Yabo mfowethu sanibona uphungalenja lo isidudla sendoda ngithi ake ngichaze lapha ngento engehlele namhlanje ebusuku ngilele izolo sebenzisa ifoni yami kahle mangiqeda ngilala thatha ifoni yami ngafaka echarging ngalala uma ngivuka ekseni 6 o'clock ekseni ngithi ngiyangena ku WhatsApp ngithola umyalezo we-English othi Mr. Phungalenja ngeke usakwazi ukusebenzisa WhatsApp ngoba le number is registered kwenye ifoni. How? Madoda kwavile kwathi mkhude online njengechuni. How? Ma usenjalo ngivele ngithinte lo mama uthi umakhana na Vista engibambisene naye kakhulu kwezokuphila. Hayi sibonisane lapha athi no Phungalenja ake sizame ukuthi siphuthume lapha kwa Vodacom. Masifika kwa Vodacom lapha abafike bethi no Mr. Phungalenja we know you. Siyakwazi siyakutsiba kakhulu uyifaka kakhulu etime. Bathi kimi abantu ba Vodacom kwenzakale na usichazele ngase ngithi mina no. Bengilele lapho ubuthongo yazi ke na umuntu kumele la aqalazi. Manje ngithi ngiyavuka kuseni ifoni yami ayisasebenzi. Manje ngithi ngiyifonela ayisafoneleki. Bathi akekho umuntu mhlawumbe okwakufonela nge-private number ngathi mina ukhona umuntu okwangifonela izolo wangitshela ukuthi mina i-account yami engiyisebenzisa ukutrade abayihacker washa kwacima ngamtshela ukuthi msunu kanyoko lo muntu badrop ifoni base bethi hayi uyena ukuhackile so njengamanje ngimtresile lo muntu sengiyamazi ngisuka lapha ngiqonda kuye ngqo ngidlula lapha ngithatha usimangalisa umfoka amathendwa hlabe isithuthi sigcine ya siye kuye oke amafurukwashi 11 siye kuye mina ngifaka ifurukwashi lesinxele yena ufaka elesokunene siyakhona nasifika bebuka i-TV sifika sifaka umvango sibabukisa umlimisi cash 24 hours ya uma kusenjalo kwa Vodacom bafika bathi no Phungalenja kusuka namhlanje ungalingi uphinde ubambe i-private number umuntu mekufona i-private number ungayibambi umuntu bekubuza nezinto ezingacaci zokuthi bakuhacker in drop thina so Vodacom asiwafonela ama customer ngaleyo ndlela ama client ngathi but I tell you ngathi all right makhana na Vista betolika ngoba iEnglish kuyibe nzima ngapha koPhungalenja angithi mina umuntu wasemakhaya ya English nje ngiyayiqhenya ungayazi nokuthi uD usho ukuthina I don't know angazi I does know right so ngase ngithi mina lapha kwa Vodacom manje yipi indlela esingenza ngayo ukuze sivikele inamba yami bathi no Phungalenja yabo nawe njengamanje siyakugweba umfuna ukwenza umuntu mefuna ukwenza isim swipe akathatha iID yakhe ashone kwa Vodacom achaza ukuthi indaba efuna ukuhacker ngase ngithi alright okay alright yeah lezi izola boya lezi so nawe makuthi usebenzisa iVodacom bafonela baka Vodacom ubacela ukuthi ngicela ukuthi ningavumi ukuthi umuntu enze sim swipe ngefoni ngiyacela abantu bakithi umuntu mefuna ukwenza sim swipe akaye khona kwa Vodacom aphathe iID aye kwa Vodacom uyayizwa leyo nto mina okungisizile ukuthi ngesikhathi uma bethatha ilokhuzana ngesikhathi uma bethethe inamba yami angithi sim card yami isele kumina bathatha inamba thizeni elapha ngazi iqala ngo89 yini bathatha inamba bangibuza inamba elapha ngathi 9 number bathi ugcine ukufaka i-airtime ngamali ngathi 650 yesterday night bathi how Phungalenja ngathi yes sir bathi hayi ke ndoda sicela ukuthi inamba yakho sikubiselelana ngikutshela ukuthi in 10 minutes inamba yami singakimi njengamanje ngiya WhatsApp very much ngiya WhatsApp ngiyafona ngiya call back ngenza zonke lezi zinto ngiyabhaza strong ngayo le number uyayibona lonto so njengamanje ngicela ukuthi bafowethu
uma kuuthi usebenzisa uVodacom uthembe kakhulu uVodacom. Makuthi usebenzise enye network mhlambe ungeza nawe kwaVodacom likhulumisane inamba yakho izoba safe. Mabe kuhackile uyakwazi ukuthola into zakho same time. Mina ade bethethe WhatsApp, Instagram, uTwitter, TikTok, Facebook, YouTube, zonke inkundla zokuxhumana kade bethethe everything. Yes. Kade bethethe yonke into. Befonela abantu beboleka imali ngegama lami. Becela imali ama-funding ngegama lami. Yayibona leyo nto leyo. Vodacom 10 minutes bese belungisile yonke leyo nkinga leyo. Akekho noyedwa umuntu owasenda imali kuleyo number because leya number ayilinkiwe nebank lami, ayilinkiwe nalutho. Kade befuna nje ukuthi kwenzwa ama e-wallet no cash send nani bezokwazi ukuthi nabo bavuke babe ngabantu. Uyabona? So bafowethu ngicela ukuthi nibheke kakhulu lezi inswela boya nibe right. Uyabona? So ngiyabonga kakhulu. Okugcina uma ngabe ufuna ukungihacka manje ngoba ngikuthanda khona ukuhackwa. Uma ufuna ukungihacka thatha i-ID yakho uye lapha ya kwa Vodacom. Ufike ubatshela ukuthi no ngilapha ngoba ngifuna ukuhacka uPhungalenja. Bazokuthatha bakubophe bese bangibiza mina. Ngiyofika laphana dlengelele nomfuko amathenjwa cash. Sifike sikubambe sikuhina. Ya. Yayibona leyo nto. So bafowethu ngicela ukuthi abasebenzisa uVodacom nifonana kwaVodacom batshele ukuthi sicela ukuthi nisilungisele inamba zethu zingenzeki. Simswipe ngelokhuzana ngefone. Ufuna ukwenza simswipe iyakhona kwaVodacom bazokwenzela. Uyabona uphathe kodwa imininingwane yakho. Uyayibona nto. So bafowethu mina ngazi ukuthi umuntu ngempela umezoheka inkuzi mala umnikazi wengqondo. Phela mina ngicabanga ukudlala ngonkani emhlabeni. Ngisho kwalomuntu oyenza ifoni ngicabanga ukudlula yena. Ngisho lo muntu owenza isikhathi iwash le enibukayo ngicabanga ukudlula yena mina. Njengoba ngihlezi ngibuza ukuthi kanti yena ezenza isikhathi nje wayethethephi iwash yokuqala. Abuka kuyisikhathi mhla yenza iwash. Wayethethephi yena iwash. Lo wakhanda iwash wayifaka isikhathi. Wayethethephi iwash yokubheka isikhathi. Uyabona? So ngizima kakhulu bafuna ukucabanga. Ingakho nje into zami zikwazile ukubuya zonke sengiright. Aniphinde ni hacken futhi. Manje ngiyacela ngiyancenga. Ngicela ningihacko please. Zama ukugcina